Nginibingelele ngane zakwethu, kuyaphila-ke ekuseni. Ngiphilile mina ingane zakwethu, yabona. Hheyi, ngithi nje angiphinde ngisherele nalizwi, leli zwi futhi nokumbonga uNkulunkulu, yabona. Nokumbonga mfethu uNkulunkulu ngaleli vesi mfowethu, yabona, uma ngicabanga nje la umuntu aphuma khona, yabona, futhi kwesinye isikhathi noma mhlawumbe sekukhona umoya wokuzenza ngcono noma ukuy'phakamisa, ngicabanga ukuthi no, ngeke ngikhone ukuy'phakamisa nokuzenza ngcono kunabanye abantu, yabona, mhlawumbe abangakasindiswa nokuzenza nje ngcono empilweni, yabona. Uma ngicabanga leli vesi lona vesi elinokungigqugquzela, ngimbonga uNkulunkulu ngalo, yabona. Senjake nishere leli vesi ingane zakwethu, yabona, la kwabase-Efesu chapter 2 verse 8 kuya ku-9, yabona. Ilona vesi elingenza ukuthi kwesinye isikhathi ngithobeke, yabona, yabona, angifuni ukuqamba amanga, yabona. Ayi, okay, kwabase-Efesu chapter 2 verse 8 kuya ku-9 lithi, ngokuba ngomusa nisindisiwe ngokukholwa, nalokhu akuveli kini, kuyisipho sikaNkulunkulu, akuveli ngemisebenzi, ukuze kungabikho ozibongayo. Okay, uma ulifunda leli vesi lithi, njengoba ngisindisiwe, or nje wonke umuntu emhlabeni osindisiwe, lithi kuwumusa kaNkulunkulu, umusa kaNkulunkulu, yabo, nje umuntu esindisiwe. Bese maliqhubeka lithi, nalokhu akuveli kini. Mina nje mina mangisindiswa, akusiyona into engingayicabanga ekhanda lami ukuthi ngiyoke ngisindiswe, ngiyoke ngikholwe iNkosi uJesu Kristu, hayi lutho, ngabe ngiqamba amanga, yabona. So number 1 leli vesi lithi, ukuthi sisindisiwe kuwumusa kaNkulunkulu, isipho esivela kuNkulunkulu, ukukholwa njengoba ngikholwa uJesu Kristu, nabanye bafuthi ngaphandle bekholwa uJesu Kristu. Bese lithi number 2 lithi akuveli kithi. Bese lithi okwesithathu lithi kuyisipho. Okay, lithi ngokuba ngomusa nisindisiwe ngokukholwa. Number 1 kuwumusa kaNkulunkulu ukuthi sisindisiwe, nami uSibusiso ngisindisiwe. Bese uthi number 2 lithi akuveli kithi. Ayi, yabona leyo, yabona, kwesinye isikhathi singabantu abasindisiwe sinokuthanda ukuzenza ngcono, yabona, kunabanye abantu, yabona, abangakakholwa, sizenze ngcono, yabona. Obani badla izono, bayisima kanjani, yabona. Kwesinye isikhathi sinokuzenza ngcono, kuyiliphutha mhlawumbe ukuthi sizenze ngcono singabantu abasindisiwe, yabona, because leli vesi malisho lithi kuwumusa kaNkulunkulu, number 1, bese uthi number 2 akuveli kithi, bese uthi number 3 lithi kuyisipho sikaNkulunkulu, bese uthi number 4 lithi akuveli ngemisebenzi. Ayikho mina i-effort, angikhumbuli ngifukuza ukuze ngisindiswe, ukuze ngikwazi ukufunda iBhayibheli nokuthi ngithandaze, ngizile ukudla, ngikholwe uJesu Kristu, yabona. Angikhumbuli, ayikho into engayenza. Kwavele nje uNkulunkulu wangithatha ngiyimfucuza le Natali, impilo imile, kubheda nje impilo, navele wangithatha uJesu Kristu, wathi Sibusiso kuphendukela kimi, yabona. Ngaphendukela kuye, wayese njengoba impilo ingasafani, sekuhamba kahle, yabona, ingasafani, yabona. Okay, number 1 lithi kuwumusa kaNkulunkulu ukuthi sisindisiwe. Number 2 akuveli kithi, akuveli nakimi uSibusiso. Kwesikhathi nami ngicabanga ukuzenza ngcono ukuyiphakamisa mfuthu, ngicabanga ukuthi no, angingazenzi ngcono kunabanye abantu, yabona, abangakasindiswa, nokuzenza ngcono nje empilweni lokhu iqhakambisa, ngoba kuwumusa kaNkulunkulu ukuthi umuntu usindisiwe. Bese uthi number 3 lithi kuyisipho sikaNkulunkulu, it's a gift from God ukuthi umuntu usindisiwe. Nawe umuntu akababa na kuyisipho sikaNkulunkulu. Bese uthi number 4 akuveli ngemisebenzi, akuna effort engayifaka ukuze ngisindise nokuthi ukuze nginikele impilo yami kuJesu Kristu. Bese uthi number 5 ukuze kungabikho ozibongayo. Mina nje ngakwelami side nje nguSibusiso, ayikho into engiyenzile ukuze ngisindiswe, ayikho into engayibonga ngayo. Ngibonga nje uNkulunkulu wangithatha ngiyimfucuza eNatali, yabona, impilo ibheda futhi izinto ezimile, uyabona, ayikho into engayibonga ngayo. So wesikhathi ngombonga futhi uNkulunkulu, yabona, nokuyiphakamisa mfowethu. Uma ngicabanga kwesikhathi ukuzenza ngcono ukuyiphakamisa nomunye umuntu, cabanga ukuthi ayingeke uNkulunkulu ungithathe ngiyimfucuza eNatali, ngiyizibi, impilo ibheda mfowethu, abazali bengekho ngapha, izinto zakho ezivalekile, uloyi ukuthi izinto ingahlangane, kukuningi mfowethu, yabona. So uNkulunkulu wangisindisa. Ngizamlala mfowethu ukuthi leli vesi leli kwesinye isikhathi ngokuhlala phansi ngilibheka, yabona, ngisho ukuthi uNkulunkulu ngiyabonga, yazi, ngiyabonga ukuthi ungisindise. Mina angazi ukuthi ngisindiswe kanjani, ngithi wena nami sengisindisiwe ngomusa. Mangithi papa sengumntwana kaNkulunkulu, mangithi ngiyabheka impilo yanca ingena straight, ngihamba ngolayini, yabona, njengoba bathi izinto ezibheda, yabona. So ngokuhlala phela leli vesi ngilibheka bafowethu, ngisho ukuthi uNkulunkulu, ngiyakubonga Nkosi uJesu, yabona, ngoba ayikho into engiyenzile. Uma ulifunda leli vesi, nawe ulifunde mntaka baba, kwabase-Efesu chapter 2 verse 8 kuya ku-9, yabona. Uma ulifunda, yabona, akunamsebenzi engawenza ukuze ngisindiswe, ayikho into engayibonga ngayo, ngithi uNkulunkulu, nami ngawufakile umdlandla ukuze ngisindiswe uJesu, ukuze ngithande uJesu, lutho. Manje bafethu, leli vesi nokungibusisa, yabona, lingenza futhi kahle ngithobeke, yabona, ukuthi uNkulunkulu, yabona. So ngiyabonga ingane zakwethu, ngingaze ngikhale, nibe nosuku oluhle, yabo.